Guys, sikhola sidoba thina. Ekudobeni kwethu guys asidoba emfuleni ethuma Matigulo seduze kwasekhaya. He! Laba bantu abadala bese bethi yabona. Yabona mawuzwe ngathi uphiso ukuyobhukuda, uphiso ukuyoganga lapha eMatigulo. Wenze sure ukuthi khona abantu ohamba nabo. Just in case ungasabuyi bezofike bereport ukuthi usibani besambe naye wangabuyi. He! What's Linyana Day guys likhipha umkhovetshena lishisi ngathi la isiphongweni. Xoxela ukuthi sa recruiter. Amabombo siwabhekise emfuleni eMatigulo. Lapha eMatigulo njalo kuyibangani ukuhambe khona ukuthi akukho eduze. Hayi guys, masifika ngalelanga sasingayileki ukuyodoba sasiyobhukuda nje. Ayi masifika ayizibondiwe, ayichithiwe. Baningi batheqo phezulu. Asibonga ukuthi umuntu uzophuma nabangani la. Hey, ayi guys masifika ke babephethe izinto ebole zokudoba. So guys sengiqede ukudoba bathi no wasidobanga official abekho yazi. Ayisingayinanga nje lokuthi official abekho siyibrush off hayi. Zigumule intokazi nabafowethu sigumule guys. Phela sifica abantu bahamba ngamasuda amasele nje amasuda amasele ahlukile kubomvu kumnyama nje umuntu unesudakhe. Hayi guys singene emanzini guys sibhukude kumnandi nani niyazi guys manje baningi nibhukude usukumnandi kanjani. Ayisibhukude guys sibhukude ayigcine ngikhathala mina nelanga liyashisa ngivele ngimnyama ngishile manje nje namanzi aseyangqilaza ngithi awuthi ngikhokha umoya ngihlale ngaphandle. Hayi angazi ke noma niyalazi leli talent guys labafana leli abafana ukuthi bathanda ukushowcase italent labo lokubhukuda bevele bekwazi lokushaya amadada begwintshe phansi kwamanzi behambe phezulu kwamanzi behambe belele ngomhlane phezulu kwamanzi umuntu ungazi ukuthi waye engacwili angazi kodwa nje niyabaza abafana ayi khona umfana ke sesihamba naye kwakuthiwa umvuse busy kusitshengisa izitayela ke emanzini usitshengisa izitayela emanzini ezehambe shona efike le phambili uma efika le phambili akusabuyeki uthi hayibo guys akusabuyeki amanzi ayasinda. Yabo kube into nje sihlekayo ukuthi nje akusabuyeki ayisigcini sibona ukuthi ngempela ngathi userious guys kusiyaqala ke manje uyamemeza uthi hayibo guys ngempela ngisizani ayi umngani kakhazini wami guys adambe angene phakathi uma engena phakathi ahambe ayomlanda uma efika embambe kanje bese ngena ngaphansi kwamanzi yena guys sicaka ukuthi yena muphike manje ayi guys kuhambe efika uma sizofika ngakuthina guys aphume emanzini bese ekhipha umvuse uthe nje immediately guys emkhipha